Sanibonani kuphina kulapha ekhaya lambuka njengamanje ukubingelela yona mathinta acebisa into emzimqomela amahlaka abanye zobaqamela imali ethowazi ngabe usuku lakho lokuqala ulangicela ukuthi ungenzele kulungile usubscribe ushare uphinde ucomment kanti ke uma usubscribe usukwenzela ukuthi kube wena oqala uthola notification uma ke sikufakela ivideo yakho hamba phambili kuyona ke iGolova TV yodwa mngane zakethu hayi akhulumeki kuze kuthiwa umuntu I'm speechless like ayikho into esingayikhuluma ngosicebi abantu bebekade bengabaza amandla akhe baprovelekile njengamanje ukuthi usicebi usemkhulu kangakanani. Nami ke bengikade ngicheme noduma kahle kwela side hayi usicebi khona into angenzele yona letha kuhlukaneki aphinde athi bathina uthina abantu mabekushela hayi bafethu kanti ke umehluko bemkhulu kakhulu lapha ke kusicebi kwangathi kukhiphe elinye lamacewa amakhulu ke kanti ke bekade kutargethwe ukuthi hey makakhiphe emva ukhuzani impela hayi ngekazalunga ke waliqopha irecord wadlula ngale usicebi into ayenzile njengamanje TikTok into ayenzile mabhinqa engomeni nje zizonke cishe yi-album yonke awukwazi nokucaphuna eyodwa uthi le eyabheda ngaphandle kwalezi ngoma zabo zomntalapho sezabanda indaba yomntalapho bafethu ayisasebenzi kodwa nazo nje ingoma zikaSicebi zimnandi kanti futhi intaba mangaze ngayo kakhulu abantu zange azathatha ingoma yomuntu kulokhu ususe nje album yakhe phansi yonke wayikhipha phezulu njengoba ke besedume ngale microwave lapha ke ey'nkundleni zokuxhumana ngifisa ukuzuva lakho wena ngendaba yakhe usicebi ukuthi wena kwelakhe isayidi wenzele njani angithi uyazwa mina ngiyasho ngithi bengichemile noduma kahle futhi namanje ngisachemile noduma kahle kodwa into eyenziwe usicebi ile kuthiwa ingoma iyayikhulumela iyona-ke into eyenziwe usicebi laphana ke wabukisa ngembangi yakhe iy'ngoma zangena zashesha zangena zagijima nezaduma kahle beyingena ishesha kodwa lezi zikaSicebi zilula ngokuthi ama-singalong ingoma ey'culekayo ayifani nekaduma kahle lezi ekufuneka ukuthi impela uzokhombisa impela ukuthi ujulile njengamanje kanti kwethu asihlani laphana kwi-comment section ngizwe-ke uvo lakho ukuthi wena ukushayile kanjani Sicebi.